Impela umsebenzi wethu njengomkhandlu waseZululand ukuba siphakela abantu amanzi abayizakhamuzi kanye nokubhekelela inhlanzeko ukuthuthwa kwendle. Kodwa ke sigijimisa kakhulu la eZululand siyisifunda esiyugwadule, kodwa futhi siyisifunda esingenazo izinda zamanzi lokho sithi ngama source. Sinedamu Klipfontein eLiefried iphakela oMondlo iphakela idolobha, kodwa futhi amanzi sibe siwathathe siwasolundi. Kodwa ke olunye uhlelo esibhekene nalo lokuthi silikhuphula ubonda lwedamu ukuze amanzi abe maningi. Kodwa ke lokho into ezothatha isikhathi ngoba kuzothatha iminyaka emibili nohafu ukuthi uqedwe lo msebenzi. Ngaleso sikhathi silinde lokho sibona ukuthi asilekelele ngalama truck awu4 esengeza kwamanye ukuthi abantu basebaQulusini bakwazi ukucosha amanzi ngendlela efanele. Sisilele emuva kakhulu ekutheni abantu bacosha amanzi. Wona umsebenzi wethu ke lo ukuthi abantu abawathola amanzi. So ke eminye yemizamo le sizokwethula lama truck amane, sinethemba lokuthi isimo sizoba ngcono. Sizokuphela lenkinga esibhekene nayo, kodwa sizoba ngcono silwela lokho ukuthi impilo zabantu azibe ngcono. Lama truck ke azosebenza kuona wonke amahodi angaphansi komkhandlu wabaQulusini, amahodi awu23. Sizolekelela lokho, sifuna ukuhambisa amanzi ahlanzekile, sifuna abantu bathola amanzi ngaso sonke isikhathi. La eZululand sinemfula emithathu empeleni mine noma lo munye unqamula udle eceleni. Sinomfula uPhongolo, sibe nemfolo zemnyama nemhlophe, sibe nomkhuzi. Yonke lemfula iyagcwala uma izulu, kodwa uma izulu lisa iyasha iphela. So ke awukwazi ukwakha isizinda samanzi ukuthi uvimbe umfula ngoba uzowathola ehlobo kodwa ebusika wasekho. Njengamanje siyakwenza lokho ngale emfolo zemhlophe eDeni Dalton. Sinazo izinda zamanzi sivimba amanzi. Agcwala kakhulu kufe yonke imishini yethu. Kodwa futhi mase lingasani izulu ayasha nje avela ngabibiko. Uthi usondeza imishini lapha mase ligcwala imvula selini imfulu uzugcwele phinde kwemuke futhi. So njalo nje uma kade kunehlobo siba nenkinga ke yokuthi sekufanele siqale phansi futhi izinto. So ke imfula yethu ayikuvumi kahle ukuthi ungakwazi ukuvela uvimbe. So ke into esiyicelile kuhulumeni ukuthi aselekelele ngokuthi silithole idamu leli. Sinedamu lapha uma ubheke eDumbo kuthiwa uBivani. So ke siseyinhlelweni zokuthi nalo lelo damu lingelekelela ekuthenini isimo samanzi sibe ngcono. Yikho nje kamanzi siwalanda eJozini. Njengamanje sinama project amakhulu alanda amanzi eJozini. Sifike sakwenza ukuthi siwalande kodwa kwathiwa ipipe lincane. Sesibuye ke manje siqala phansi siyalikhulisa ipipe. Emveni kokuba sesivumelene ukuthi siyalikhulisa ipipe, kodwa sibhekane nenkinga yokuthi awukwazi ukunqamula umgwaqo N2 ngepipe elikhulu. Kufanele siapply sithole imvume ukuthi kuyavumeleka ukuthi ipipe elingaka linganqamula umgwaqo. Sesiyitholile ke leyo mvume ukuthi ipipe linqamula umgwaqo. Sesoqala ke manje inhlelo zokusenza lokho. Kuleli yavike ledlule kade semukela imali engango 250 million esiyixhaswe umnyango wezamanzi kuzwelonke. Sesiqala ke manje njoba nje sikhuluma nje imisebenzi isiyaqala manje iyethulwa. Kade sikhangisile nje sikhangisa yona leyo umsebenzi. Silindeke ukuthi amakomiti lahlalayo ephethe yonke imisebenzi bese siyokwethula. Sizobe sethula futhi nayo leyo umsebenzi elekelela khona ekuthenini amanzi eZululand angena ke ngomandlakazi. Uproject yokuqala ayiqhamuka ekhuphuka ezoqhamuka ngoHlabisi, kodwa saneyinkinga esabanazo zokuthi abantu bengakuvumi lokho. Sagcina ke sikuyeka ngoba abantu babenqamula amapipe. Sesivumelene ke manje uyaqhubeka ke manje umsebenzi. Akhona kade siwavula nje ngeviki edlule aseyaqala ukufika kwezinye igodi, kodwa kwezinye igodi awakafika. Kodwa iproject yethu isiyonke siyikalele u2027. Abasebenzi bethu yikho bengikhuluma lokho ngoba uma insizwa noma intombi isivakashela umathandana wayo ayishiye phela iTruck lomsebenzi. Ngoba abantu uma bebona iTruck nje babona amanzi kanti wena uzuyihambela indlela zakho. So ke lokho yikho abasebenzi bethu abaphathi bethu kufanele baqikelele ukuthi umsebenzi uyasebenza ngesikhathi sokusebenza.
yikho kade ngikukhuluma la ukuthi kufanele isandla siqine uma engakabibikho umuntu oxoshwayo vele abantu bazothatha umsebenzi sengathi into yokudlala uma umsebenzi evuka ethatha itrug uyonikeza abantu amanzi kufanele azaqede ukunikeza abantu amanzi ngosuku kufanele azi umsebenzi ukuthi uzonikeza abantu amanzi abangakanani kuphi na kuphi athi ngiyoqeda lokho uma engaqedile lokho athi ngeke ngilale ngingaqedile lokho lento okufanele siyinikeze abantu umntazi ukuthi uma kuthiwa amanzi ngiwathola ngolwesibili na kanjani ngizowathola amanzi ngolwesibili kube ukuthi ke uma izulu lina njoba lina nje namhlanje awakwazi ama-truck ukuhamba ey'ndaweni ey'semakhaya ngoba imigwaqo yethu iyubhuqu so ke kunodaba kodwa abantu phela kufuna baku-understandeke lokho kodwa uma izulu lingasani awaphuma ama-truck kuyenzeka futhi izulu line la kanti alini le kwezinye indawo kodwa uma abasebenzi bethu bengaxhumani nama-ward committees la okufanele amanzi aye khona bazokwazi ngani ukuthi isimo sezulu sinjani so ke bengikhuthaza ukuthi uma abasebenzi bethu bewuthanda umsebenzi kodwa futhi bebathanda abantu angeke inkinga zibe ngaphezulu kwethu yithe siyoba ngaphezulu kweinkinga siyokwazi ukubalalela abantu ukuthi lokho abakhala ngakho sibalekele uma sibambisene yilokho ke bengikuchaza ko driver bethu nanokuthi udriver aphuza utshwala angene etruckini alungise itruck njengamanje sinama truck awu4 awile bayawaginqa mabili kwaNongoma iyodwa Olundi iyodwa eDumbe hayi ukuthi yini uyabona ukudedengu buka driver kwesikhathi uyabona ubekhuluma nocingo nje walethuka itruck seligamenxe ngale wathi uyalibuyisa ngoba linamanzi lawa ngephutha lika driver kusafarisheka wonke umuntu ayabiza lama truck asinazi imali la eZululand so ke kufanele sibambisane ukuthi lokho okuncane esikutolayo asikuphathe kahle senzele ikusasa ukuthi nakusasa lento izobisa ekhona incane yona kodwa nakusasa izobisa ekhona amazwi wami kokugcina ngifisa ukuthi abantu baseZululand bakuqonde sibambisane ukuthi isimo sezimali yise senza ukuthi kube sengathi asifiki la okufanele ngabe sifika khona yise senza ukuthi kube sengazi ukuthi lokhu bona abakucabangayo asikucabanga ngesikhathi ngethula ama-truck lapha Ondini ku Facebook ngoba sinenkundla yethu la sixhumana khona nomphakathi ukhona oyedwa nje wezakhamizi zethu la eZululand wayikhala ngokuthi ayi umeya yini lokho ethula ama-truck akambi ngani ama-boreholes ngifuna ukumphendula ke namhlanje sineyinselelo zama-boreholes njoba ngangichaza ukuthi eZululand sineyindawo ezilugwadule uma sibiza labo surveyor bazosurveya amanzi awekho amanzi ngaphansi noma ungayimba leyo borehole izothatha nje inyanga ezine noma ezinhlanu aphela amanzi phansi so ke ngabona ukuthi akanalo lolo lwazi lokuthi na iborehole ihambisana nokuthi angakanani amanzi phansi ungeza wena ucangitha khona kanti awekho besikwa Nongoma eMvulazi kunemithombo emibili esihambele kodwa ngesikhathi ngiyokhuluma nomphakathi ngoba umphakathi wawukhaliswa ukuthi usuneminyaka emibili usokola ngodaba lwamanzi uma ke ungikhombisa umphakathi le mthombo siyeke ngibize laba osurveyor abakwazi ukubona ukuthi lamanzi kanjani uma ubezwa abantu bechaza emhlanganweni bathi awashi ubusika nehlobo kodwa mase silanda osurveyor bethe sibalandile ngeke ukholwe ukuthi babuyisa ireport ethi akuyona imithombo engaphilisa abantu uma ungawuthinta nje uzovela uphela kodwa manje uyabona ukuthi kuyaphambana nokucabanga kwabantu yabona abantu bacabanga ngenye indlela kodwa lokhu okucwaningayo ukuhambisana nomthetho kuvele kwenzeke ngenye indlela sivumelane ke manje ukuthi sobuye sihambeke manje siyomba amanye ama-borehole amabili kodwa nakhona sithola ukuthi qelile kubantu la abantu abacabanga ukuthi amanzi bangawathola khona awekho babona nje phuma kanti amanzi nje amancane esikhashanyana uma ilokho emfifa bathi hayi maningi uma usuthi uyacwaninga awekho amanzi so yilezo zimo ke sisuke sibhekane nazo ishuthi ke leyo nto sizoqhubeka nama-Waterkant kodwa sidla imali so ke imali iphelela kakhulu ekuthenini yini esingayenza ukulanda amanzi ekudeni so ke ngiyacela
njengomeya waseZululand ukuthi zonke izakhamizi zaseZululand zisibekezelele, kodwa maku kuneyinkinga baxhumane nathi sizobahlonipha ngoba sikhethelwe lokho ukuthi sibahloniphe sibalalele sikwenze lokho esingakwazi ukwenza. Lokho esingakwazi ukwenza sobachazela ngomoya omuhle nangenhlonipho ukuthi ayilokhu asikwazi ukwenza ngenxa yemali, yini ke sizoyenza uma lokho singakwazi ukwenza.